Sithando samasha. Awusho uphi udadewenu usebuyile kodwa? Uyakakobuyi lo. Yathi ngisahleli nomngane wakho yilulwane. Indaba yabo labo. Hayibo Xolani, waqala usuphuthuma nje yini kwenze njani? Mngani, ngoba ungabona ukuthi ufuna ukuya kule ntandokazi yakhe ngoba nakhu phela thina singekho. He, hayi ushaye phansi kwashunquthuli. Kuyabona-ke le benithi niyoyenza ngeke isenzeka sesibuyile phela. Anime nina nobabili. Nina nesikhathi sokudlala. Ngithi ngiyobheka uWandi lapha ngithi besikhuluma ngale nto yokubukana le fonini. Kwenza lento engakwazi nokuyichaza kwabhum gish gish gish. Asambeni bo, asambeni. Ngeke nje la asitshela wona. Wena mngani uyayikholwa nje lento ayishayo? Xolela mntama. Ayikho imvi kule. Wandile. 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 Baba. Ngabe umbona ngundodana wakho uthi ngalaphi? Ngimbone edlula ngejubane engathi ufuna ukushiya isithunzi sakhe. Hawu. Kuyethusa-ke lokho baba. Akuvamile. Ngabe akamtshela baba ukuthi uyangalaphi? Cha, ashongo impela ukuthi uyaphi. Uyazi-ke ingane zamanje sezenza noma ikanjani. Hayi. Kulungile-ke musho njalo baba. Ngisacela ubaba angene endlini azodla ukudla kwakhe akuthandayo. Hawu, nkosikazi, usho lokho engikuthandayo? Khona impela baba. Hayi. Mana-ke wengubani? Ukhuluma ngakuphi ukudla? Nkosikazi, phela mina nginashukela na BP. Singalala sibabili, sivuke sibathathu. Omunye seyokoza, ngiyakutshela singene. Oh. Wandile. Wandile. Hayi. Thula mngani, somthola akalahlekile. Uqinisile okuhle fikile. Umthola khululeka. Ngeke, kodwa soqala ngokuphi nje njengoba ingaka. Khululeka. Uzomthola. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi siyamthola. Ey asambeni bakwethu ngoba ngathi nokuthi soqala ngakephi nje intshangi ingaka. Xolani. Xolani kade kukhumbula lo baba. Hello, lufikile Xolani. Uyabona-ke asithole mkami engimthandayo. Umuthi wezithu uhlanganyiswa kanjena. Ayodlala le mpuphu yale bheka lapha. Baba kambe uthe Yini manje yena kwenzenjani? Kwenzekeni? Kunabantu abezayo baba. Ayibo. Abantu bezayo. Bayangisinda. Badinga usizo baba. Okay. Kepha lo muntu abahamba naye Unjani? Ey! Ayibo! Ajo. Oh, sikhulekile ekhaya. Wena mpuphiso inyanga nabathakathi. Ngiza kuwe nje angihambi ngedwa. Hamba nanaba abaphelezeli bamababili. Sizele ekhaya nje sizocela usizo kuwena baba. Alakavumi. Yebo. Ngiyakusiza ngani mfowethu? Lobu lo sizo oludingayo. Kuduka udadewethu. Asimazi nokuthi ulapha. Kunjengoba esho-ke nje nyanga enkulu. Manje awusho-ke. Uzosisiza noma cha? Hayi wena manje. Akukhulunywa kanjalo nenyanga enkulu. Hawu. Shwele ba. Wemfanavu. Wenza kahle uyikhuze lento. Ngoba kube ngenjalo bekuzonuka amasaladi njengamanje. Kodwa ke ngiyaluza usizo enilifunayo. Inkinga ningifikele egcekeni. Kodwa yenza nje ekuseni kusasa nifike lapha endumbeni yami. Ngizwile bafethu. Asambe. Yinde nale ndlela. Sekhoyisha amanzi nje le ndlini, umuntu athi ukuphuza. Mina-ke angivele ngingabe ngisahlala. Mina angihambe. Sengonibona kusasa senyaka logobelanyana wenu. Ma ngicabanga ungishiya nawe ungabusangishiya nami ngasivele sami. Usuyosala kahle ke wesibali. Sokubona. Xolani mana. nje ngisholo ukuthi ungayenza kanjani lento ukuthi uvele nje ungilalise ngedwa. Ungathanda nje uma kwenzeka something embi nje kumina ngempela noma ngingenelwa egebengu. Hayi wena sibali, hayi ngeke ngikuthande impela lokho, hayi ngeke kube mnandi, hayi. Ingakho ngizomela ukuthi ulale la. Ngoba sengithi ekuseni-ke usuyahamba uyakini. Ngoba nje ngempela ngeke ngikwazi ukulala ngedwa ukhona. Kodwa nkosi yami, angithembi ukuthi ngeke ngizisole ngokulala le ekhaya. Hhayi, khululeka ngiyakuthembisa. Ngeke kwenzeke lutho. Fikile, vuka, inkosazana isifikile. Nkosazana. Khumbula Fikile, njengoba ngangishilo ukuthi isisu sakho sokuqala sobumnikelo wami esigodlweni. Akube njalo uzokhulelwa. Ingane ozoyikhulelwa yiyona ozoba umnikelo wami. Kungenjalo, uwena ozoba umnikelo wami lapha esigodlweni. Noma ukuhlanya kadadewenu ngizobuyisela kuwena mina njengamanje. Ngiyakuzwa nkosazana. Kodwa bengicela ukuthi senze ngenye indlela ngoba ngazi ukuthi umntwana ngimthathaphi. Awuphikisani nenkosazane uma ikhuluma ngoba yiyo eyazi ikusasa lakho futhi ingalishabalalisa ngokuphazima kweso. Cha, nkosazane angiphikisani nalutho. Ngisho bengisho nje njengoba ngingenalo isoka. Manje angazi ukuthi umntwana ngobe sengimthola kanjani. Ubani oseceleni kwakho? Akuyona imbangela ukuthi uhlanyise udadewenu kanti? Uyena nkosazana. Kodwa angazi nokuthi ngizoqalaphi nje njengoba umbona inhliziyo yakhe ikudadewethu. Mina njengoba ngila phambi kwakhe akangiboni nokungibona nje ukuthi ngikhona. Mina akukho okungihlulayo. Lalela-ke ntombazane. Mina owami umsebenzi sengiwenzile sengiwuqedile. Okusekusele okwakho ukuthi njengamanje uyamkhumula ubanqunu nawe ubanqunu bese uyalala phezu kwesifuba sakhe. Mayivuka ekuseni uzocabanga ukuthi ngilalile kuzobe sekuba njalo. Vuka. Kobe sekuqhubeka lapho-ke. Hayibo, hayibo. Sanqunu manje kwenzakalani la? Hayibo. Xolani usakhumbula yini ukuthi unosuku olumnandi kanjani izolo? Ubusuku obumnandi. Hayibo, qo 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 qo. Ngisalele sengikhohliwe ukuthi fanele sihambe sekuphambuka noma sisayivele. Ngibule ami lapho wena. Anganike ngithebona ukuthi umngane wami. Yebo, kunjalo. Hawu, hawu. Ngiyakwazi phela lana. Ile ngidlula khona mengiyolanda inkomo zikababa la. Asambeni somlande ngani ukutetema manje. Sokuthatha ngamawala. Yebo, yebo, yebo. Yabona lezi zinto ezifakwe kuyena le inzima kakhulu okwenza ukuthi yena abe yingozi kumina. Kodwa kukhona indlela engingayenza ukuthi ngimdonse kusona lesi sibuko ngimlethe la. Bese simlapha. Ungabusapholisa amaseko. Enze njalo nyanga enkulu, akube njalo. Yini manje le? Ungubani wena? Futhi uthunywe ubani? Uthe uNkosazane Nganizwe, angizokuxwayisa ukuthi le nto yenzayo iyena izokuqhatha. Lalela-ke. Hambe kuyena lo mthumile, umtshele ukuthi ngithe ubumnyama nokukhanya kuhlangana. Futhi-ke mina ngingenze lutho kakhulukazi endaweni yami. Yazi wena sekucacile ukuthi wena ukholwa ngokubona njengobhilaki. Akube njalo-ke. Hey, ndo imlingo le. Hey. Hey. Awusho-ke ndoda. Ngoba phela wena sithemba kakhulu inyanga enkulu. Uthe ubumnyama nokukhanya kunjani?